Ezihamba phambili indaba namuhla ingebhe emndenini ngababulawe efolweni. Owasemfolozi izongenelela kwelesikhungo sokuhlolela ukushayela. Kanti owasemsunduzi ulinde uphenyo ngominze eBhukuda. Nazi indaba ze1KZNTVNEWS beseloni ifundela uphilano kaCebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Usuhlalele ovalweni umndeni wakaMthembu ensimbini efolweni eThekwini KwaZulu-Natal ulandela isigameko sokudutshula kubulawa abantu abayisithupha ngesonto kusihlwa. Kulabo abashonile indodana yakulomuzi nentombi yayo nabanye abesilisa abane. Imbangelo yokubulawa kwalaba ayikaziwa kepha umndeni usola ukuthi kuhlobene nezidakamizwa njengalabo bebulawe bebhema emjondolo okuleli ikhaya. Kanti kubona ngokusa kesibhedlela komunye wesifazana odubuleke wasinda kulesigameko. Yisona lesakhiwe somjondolo okushonele khona abantu abayisithupha kwathi oyedwa wadluliselwa esibhedlela sendawo. Ngokusho komndeni uveza ukuthi abangani kanye nendodana yakulomuzi babekade bekuyona lendlu ngesithuba zehora lesishagalolunye ngesonto ebusuku. Kwafika amadoda amathathu angena ajomba uthango bezwe seqhuma isibhamu. Ongumama lelikhaya uthi kwathi sekufika amaphoyisa ngesikhathi zasekuseni akwazi ukuthi avule kulona leli cala lomjondolo ukuze ezokwazi ukukhipha abantu ababekade beshonele phakathi. Uthi ngokwabo babazi ukuthi bayisithupha abantu ababekuyona le ndawo. Okwathi mangabe amaphoyisa eselivulile lolu hlangothi batholakala ukuthi bayisikhombisa bayisithupha abashonile bese ukuthi oyedwa ngowesifazane yena wasinda. Uthi kubona laba besifazane ababili kubona babe nezinqandamathe zabo kulaba abashonile okubala nayo indodana yabo. Okubonakalayo kuwona lo mjondolo igazi kula kumata okuyilona elibonakala umanzi elinye lalo futhi liyabonakala nakulona ilitshe nakhona futhi la kuna nekepisi elinalo futhi igazi njengoba nomama waleli khaya ekuvezile ukuthi ngesikhathi sasekuseni kade sekuvulwa bafica bona laba beshonile osukwini la izolo bentanta egazini. Umama Thandazile Mthembu ongumama waleli khaya uthi kumanje unovalo ngenxa yokuthi naye bazama ukumdubula kodwa wakwazi ukucasha nabazukulu bakhe abane. Uthi yize engazibonanga ebusweni lezigila mkhuba kodwa wababona bejomba ucingo bengena emjondolo kamfana wakhe. Saba ngisho silala la endlini asiphephile nanokuthi mhlambe einganeni counseling ngazi ngoba ezakhe ngigodukisile ngayisa kubo kamawazi ngoba ngibuke isimo ukuthi zizobuka babwazi ehlikizeke kanje inhlamvu zibuke noma mncane wazo ngoba sibazi nabo noma mhlawumbe basazobuya mhlawumbe kube khona indlela esingavikeleka ngayo angazi mhlawumbe basazobuya noma ngeke babuye yini ngazi singagadeka kanjani ngoba phela naku ugada bazogala ikhathi makuthi bayabuya kodwa ngazi mhlawumbe bangabuya makuthi khona othi ubabonile mina nje wangababoni nangangazi mhlawumbe angazi kulaba abadutshule makuthi intombazana le esesibhedlela ithi babonile ke mhlambe ke ngokwamaphoyisa akulesi sifundazwe aveza ukuthi uphenyo liyaqhubeka kodwa akakaboshwa umuntu okwamanje. Ngude bokhosibisi besindaba ze1KZNTV ngibika ngesentsimbini efolweni. Miyeka masipala umfolozi kwaMbonambe enyakatho KwaZulu-Natal uXolani Bhengu usethembisa ukuthi bazongenelela ukuzama ukulungisa isikhungo esikhipha izincwadi zokushayela sehlala isikhathi eside singaphelile. Uthi njengoba uholo busha bazoqinisekisa ukuthi siyaphela ukwakhiwa ukuze ke kusizakale kumphakathi ubuphoqela ukuhamba amabanga amade ukuyofuna usizo lokuthola izincwadi zokushayela kwamanye amadolobha. Imeya kaMasipala umfolozi uXolani Bhengu uthi bazongenelela ekutheni kulungiswe isikhungo esikhipha izincwadi zokushayela esesihlala isikhathi eside singaphelile. Uthi bebuholo busha sebehlale phansi babhunga ngendlela esingaqedelelwa ngayo lesi sikhungo. Iqiniso lithi uma ubheka isikhathi okwathiwa leya testing center iyavula ngaso kodwa kuze kube manje ikakazi izisebenze. Lokho kukodwa kukutshela ukuthi ikhona engxaki ekhona. Welike umuntu ke useke wazama ukuthi alandele ebheka ukuthi kungabe ingxaki kuphi. Njengoba sazi ukuthi istructure lesiyana okufanele ukuthi silandele imigomo ethize yakwa Department of Traffic. So kunezinto ezithile okwatholakala ukuthi istructure asinazo ngaleyo ndlela sakwazi ukuthi siphasise. Ake senze isibonelo uma ukhuluma nge-testing grant kufanele kube nendawo steep hill. Uma uya kulesa structure usibona si flat nje
okusho ukuthi ngamanye amazwi asifithi indlela okufanele sime ngayo. Uphinde waveza ukuthi inkampani ka-RBM isifake imali engango-8 million ukuze ilekelele kulungisweni lesi sikhungo. U-RBM sezibe khona ingxoxo nawo phambilini, so RBM is willing ukuthi kube nemali akayifakayo ukuze egcina uphothule lo yamsebenzi. Kunemali njengango-8 million ibudget akayibeka eceleni ukuthi ikwazi ukuthi ilekelele lesi structure sisukume sisebenze ukuze kuzosizakala umphakathi ongaphansi kwasemfolozi. UBhengu uthi okuseqhulwini kubona bebuholo obusha ukuthuthukisa idolobha laKwaMbonambi. Kuliqiniso ke ukuthi idolobha laseMbonambi liyidolobha elincane kakhulu. Futhi liyidolobha elisalele emuva mangabe uqhathanisa namanye amadolobha abekade emancane kanye nalo. Engeke ngiwasho kodwa owabona ukuthi asekhulile. Njengoba usho ukuthi phambilini kwakuyiphupho lethu as i-IFP sisaphethe ngalesa sikhathi ukuthi idolobha laseMbonambi ligcine likhulile nalo. Ngiyafisa ke ukusho ukuthi njengoba nje sikhethiwe singenile, umuntu seke waxoxisana nalabo abanikazi bomhlaba, wababona wakhulumisana nabo ukuthi mhlambe kuphi la kumi khona basayimisele ngokuthi baqhubeke balithuthukise ngoba asizuvumela ukuthi kube nomhlaba ozohlala ungasebenzi kodwa thina sibe sifuna ukuthi tuthuthukise idolobha lethu. Ngamanye amazwi ke ngiqonda ukusho ke emsakazi ukuthi kuyinto eseqhulwini lethu as i-IFP ukuthi sifisa ukuthi leli dolobha leli silikhulise, likwazi ukuthi lincede abantu, likwazi ukuthi likhandele umnotho. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele eKwaMbonambi. Imeya kaMasipala uMsunduzi eMgungundlovu maphakathi neKwaZulu Natal umzimkhulu uThebola uthi bazolinda uphenyo lwamaphoyisa ngembangelo yokuminza kwesiliso neminyaka engamashumi obudala kwenye indawo yomphakathi yokubhukuda iAlexandria. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uThebola uthi imbiko ithi lona wesilisa okusola lutho ubedla amanzi amponjwana uminze washona kube kade kukhona abaqaphi bababhukudayo abathathu endaweni yesehlakalo. Lena indawo yomasipala uMsunduzi yokubhukuda ekhona la edolobheni ebizwa ngeAlexandria Swimming Pool. Kanti ke kuvele umbiko wokuthi kunowesilisa ominzile khona la washona ngesonto oneminyaka eyama-20 ubudala. Lona owesilisa kube ukuthi wekade engabanye babantu ababefikile la bezobhukuda ngesonto, kanti ke kuzotholakala ukuthi uzominza bese eyashona khona lana. Ekhuluma nathi umeya womasipala umzimkhulu Thebola uthe angeke basho njengamanje ukuthi ngabe imbangela yokuthi ashone noma agwilize yini, kepha ke bazolinda uphenyo lwamaphoyisa ukuzwa ukuthi kahlehle ubani osephutheni phakathi konogada naye lona wesilisa. Siyakholwa ngasohlangothini lwethu sakwenza konke okufanele, kodwa kunjalo ke silivulile icala emaphoyiseni ase-Alexandria Police Station ukwenzela ukuthi kube khona into ezophenya ukuthi yini ethathe impilo yalomfowethu kuze kwazi ukuthi kube nesiqiniseko, so that uma kukhona ukudedengu ngasohlangothini lwethu njengomkhandlu kwazi ukuthi uthathwe inyathelo, kodwa nokuthi sikwazi ukunikeza umphakathi waseMsunduzi nomphakathi waseMgungundlovu wonke nesifundazwe sakithi isiqiniseko sokuthi ama-swimming pools ethu aphephile. Kanti ke uthe esimweni sangesonto sakhona la eAlexandria babe baningi kakhulu abantu, ingakho ke nonogada babengeziwe ngalelo langa. Uma abantu behlangene kakhulukazi leyo bhukuda kubantu abawu-250 okungenani kufaka bekhona i-lifeguard eyodwa kule swimming pool la kuminze khona lo mfowethu kwakunama-lifeguard amathathu. Ngokwamathikiti adayiswa ngalela langa awu-526 uzobona ukuthi kungaphezulu kwesibalo esiyisidingo noma okuyi-national norm. Kusho ukuthi ngokomthetho abantu kwakufanele babe khona bama-lifeguard kwakufanele bebabili kuphela. uThebola ube esedlulisa amazwi enduduzo emndenini walona wesilisa ominzile washona, wabe esethi akulula ukuthi bangaya koveza amehlo ekhaya lakhe njengamanje njengoba amaphoyisa esamatasa nophenyo.
Siyafisa futhi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga siye siyoveza amehlo. Kodwa siyanqena futhi ukuthi sizithole mhlawumbe sizoba sesimweni sokubeka umkhandlu kwi-risk ye-litigation uma kungenzeka uphenyo luthola ukuthi kukhona okuthile. Sizofisa ukuthi sithi siyoveza amehlo emndenini njengabantu kusiko lwethu kwindlela yethu yokuphila ukuzwelana ngaso sonke isikhathi, kodwa equally sine responsibility yokuthi sibone ukuthi asizocompromise umkhandlu nganoma yiphi indlela. Yingakho ke sizofisa sithe uphenyo lokuthi yini egcina ithatha impilo yalomfowethu lwenziwe ngokukhulu ukusheshsha, sikwazi ukuya lapha sinayo yonke information. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika u-Ayenda Dube, ngise Alexandra Ngokuvulwa. Ibamba likaMengameli wezwe David Mabuza kulindele ukuba ke namuhla ahlangane nomkhandlu omeluleka ngokuvula National Coronavirus Command Council. Lo mkhandlu kuyinhlanganisela ke yodokotela, ochwepheshe nongqongqoshe nokulindele ukuba ke kuphume ke kuwona incomo ngesimo esikhona ke ezweni kulenhlekelele ligcwane lokhuvethe nokuzothi emva kwalokho bese kuMabuza ethula inkulumo ebhekise ezweni nokungenzeka ukubeke nomunye uthaqa okanye kwenziwe inguquko kwesigaba ke lelizwe eselikusona kusukela kuvembu ukukhuvethe osoluyishintshile olubizwa iOmicron. Usuku lenkulumo kaMengameli belungakadalulwa kanti osibhinqa emakhasana bathi kungenzeka ibe kusasa. Kanti baphawula ababukeli bethu ekhasini lethu la ku1KZNTVNEWS ku Facebook. Kanti uma sibheka ukuphawula kaZanele Ngema uthi uzovala utshwala nje yona into abayishoyo njalo. Umthobisi uMaqhinga okaSiqenu uthi mina ngiyafisa ukwazi ukuthi kungani lesi sifo sibhebhetheke njalo uma ngabe sekusondela izinsuku zokuzijabulisa nemindeni yethu. Nginesicelo nje kusekela umongameli wakuleli baba uDavid Mabuza kuzona zonke nje inqumo abayithathayo kungabikho esophazamisa injabulo yethu. NjengeNingizimu Afrika siyanhlonipha futhi siyanithanda. Nani ke sicela nisitshengise inhlonipho, indawo zokuzijabulisa zingalinge zivalwe. Ulungu wakaKhawula uthi wibo kanti umbuso Sibiya uthi zizokhala ke manje. Umlondolozo omnyama uthi usaphila kanti lo baba. Ukhelano wakaNaidu uthi manje sebefuna sizonde lo baba. Umzwakhe Wiseman Zwane Mangethe uthi uRamaphosa kumele abekwe icala lokudansa engafaka esimfonyo, kumele abekwe icala athathelwe izinyathelo ngokusheshsha ngoba akekho ongaphezulu kwengalo yomthetho. Kanti uSP Mzukulu wamajolo uthi awungeke livalwe izwe phela uyabona ukuthi uzomele lo. Kanti uLondiwe Londi Dlamini uthi ngaze ngamzwela uMabuza ngoba uzobethula inkulumo bekumele ithule umongameli wezwe waze wavelelwa kwethukwa isizwe. Kanti usicelo Mayezi iBhakhania uthi siyawubona njalo lo mdlalo odlalwa ke la senziwa ibhola lomnqakiswano banqakisana ngathi. Ake sithi shelele izitolo siyabuya mbukeli nezinye indaba. Asibonge siphinde sikwamukele futhi mbukeli lapha ekhaya. Lo isikhulu esiphezulu kwezokukhangisa ngaphansi kwamasipala wetheke emkhakheni wezokungcebeleka uNtombi Enhle Dlamini usenxuso osomabhizinisi abagxileke emkhakheni eyahlukene kwezokuvakasha ukuba bangenele kumncintiswano weindondo obizwa ngeDurban Tourism Awards. uDlamini uthi inhloso ke enkulu yale mklomelo ukuchoma uphaphelo egwalagwala lawo mabhizinisi aqhubekile nokusebenza ngesikhathi ke sinzima sokuhlasela kwegciwane lokhuvethe. uDlamini ubekhuluma ngesikhathi ke kuvulwa ngokusemthethweni ukungenela lo mncintiswano oneminxa eyishumi isiyonke. Kuvulwe ngokusemthethweni ukungenela umncintiswano obizwa ngeDurban Tourism Awards okuhloswe ngawo ukuchoma uphaphelo egwalagwala osomabhizinisi abagxile emkhakheni wezokuvakasha abenze kahle kule minyaka emibili lo mkhakha ubhekene nengwadla kwaziseke ungeminye leyo ekhahlamezeke kakhulu kusukela kwahlasela igciwane corona. Oyisikhulu esiphezulu kwezokukhangisa emkhandlweni weTheku emkhakheni ke wezokuvakasha uNtombi Enhle Dlamini uthi ke ngalezi indondo bahloseke ukugqugquzela osomabhizinisi abasebenze ngokuyikhandla naphezulu kwezimo ezinzima abadlule kuzo. So inhloso yama awards kugqugquzela osomabhizinisi laba abakhona kwi-tourism njengoba sazi ukuthi le ezokuvakasha zithinteke kakhulu njengoba kukhona i-COVID-19. So kodwa kukhona kuko konke lokho abakwazile ukuqhubeka bakwazi ukuthi baqhubeke babe nabo abasebenzi bangabaxoshi kwabakhona bakwazi ukuthi baphushe i-industry ingawi so
kahle sihalalisela labo bantu ukuthi bakwazile ukuthi iindustry ithi ihlaselwe ilolu iCovid-19 bakwazi bona ukuthi baphushe baqhubeke nokuthi ba employ abantu baqhubeke nokuthi abantu bebevakashile bakwazi ukuya kuma attractions ethu. Siyavula namhlanje abantu bangakwazi ukuthi baye ku www.durbantourismawards.com ukuthi bangenelele ama products kunama categories ahlukahlukene abangakwazi ukungena kona. Enye yawo film makers awards, enye category yakhona accommodation sector, enye ama rickshaw pullers lawe sike siwabone eThekwini. Lo mncintiswano kuzobe kungokuqala usingathwa wethulwe ngokusemthethweni ngenyanga uMfumfu njengoba namuhla bekwethulwa ke ngokusemthethweni ukungenela. Umphathi wendawo yokulala iBentley Lodge eThekwini uNtuthu Komyende uthi ke lokhu bakuthokozele kakhulu kwaziseke babe nonyaka onzima kakhulu. Siphazamiseke kakhulu kwi-accommodation since kune-COVID because thina sidepende kakhulu kuma-visitor afika la eThekwini. Ama-bills bekhona zonke lezo nama-labor bekumele abekhona kuma-sites but imali bengekho. Even manje khona siqala manje ukurecover as ku-December khona abantu beqala betravel siyazama ukurecover sonke. Incintiswano songenela sijabula kakhulu ukuthi nathi soba ingxenye yawo ama-awards because sisebenze kanzima ukuthi senze sure ukuthi uyizokuvakasha eThekwini sizibeka eqopheleni eliphezulu ngokuthi na si provide ngeaccommodation sibe reliable kuma customers ezinama scams amaningi thina sinawo ama scams so senza sure ukuthi abantu bathola indawo kuyona yona nabayibookile nento abayibonile online bayifica iyona ayikho indlela esinjalo. So ngaloko nathi sithi siyajabula kakhulu ungenela ama awards. Nakuba lo mkhakha usakuthokozela ukunyuka kwesibalo sezivakashi kwaziseke isikhathi sama holiday bahlale lovalweni lokuthi uhulumeni angalivali izwe njengoba ke siya ngokwanda isibalo sabantu abahoqa uhlobo olusha lwegciwane icorona nokungaphoqa ke ukuba izwe liphindele kumvalela endlini. Ukuvalwa kweze kungasi-affect kakhulu because kumanje kunabantu ababhukhile from manje till January asebebhukhile yonke izinto. So lokho nako ngaphinde kube inkinga ngoba ezinye imali sezingakuthina sezingenile like ba secure ama space because indawo eziningi zigcwele and lokho kungashaka kakhulu because ngamele kube ukuthi si refund bonke la abantu so siphinde sibuyele emuva zonke lezo zinto sokuthi kumele sikhokhela ama bill kumele sikhokhela abasebenzi kodwa imali engenayo ibingekho because bonke abantu bangakhansela. Ukungenela kwalomncintiswano kuzovalwa ngenyanga kaNhlolanja ngonyaka ozayo. Izindabeni 1KZNTV kube kuntombi khona mvubungise eThekwini. Umphathi wenkampani ezongibwa phansi Richards Bay Minerals RBM ngamafuphi uLinda Ntulu uthi linganisela kuyigidi eziyisithupha zamarandi imali abayisebenzisela ukwakha imiklamo kemibili ezolekelela ukusiza umphakathi wesizwe sakaMkhwanazi kwaNondayi esikhaleni enyakatho nelikaMthaniya. Le miklamo kuyifaka phakathi indawo yokwenza imikhiqizo yesikhumba okuyimkhwanazi Leather Works kanjalo ke nepulazi leyinhlanzi phecelezi fish farm ukuze ke baxoshe ikati eziko kubantu bakulesizwe. Umphembu kusho lokho ekhuluma ke nethimba lezindaba ngesikhathi kwethula ngokusemthethweni le Lena ke ngenye ama project omphakathi eyakhiwe inkampani ezongibwa phansi Richards Bay Minerals phecelezi ke iRBM. Le project ke ibizwa ngokuthi ke Mkhwanazi Leather Works. iRBM ithi ke imali eyizigidi eziyisithupha echithiwe kwakhiweni kwalama projects kuhlanganisa ke neyakwaDube okuyifish farm. Lama projects ke akhele ukulekelela lemphakathi ukuzixosha ikati eziko njengoba bezokwazi ukuthi baxoshaqoshe ukubeka nje isinko etafuleni. Imkhwanazi Leather Works kuzobeke kwenziwa khona isicathulo njengoba ke betholeke imshini eyahlukene abazosisebenza ngayo. Njengo RBM sitshale imali engango 6 million ukuthi entsheni ukwakha ukuthi intsha yazi ukwakha icathulo. Sibhekelela kakhulu ama project entsha ukuthi sisuse intsha ezitratweni sifake ukuthi zisebenzele zibone ukuthi zingenzani ukuthi zikhiphe indlala emakhaya. Untuli ke ubesegcizelela ukuthi lena ke yinto abazoyiqapha ngelokhozi futhi baqinisekise ukuthi ayifadalali njengamanye njengoba kuba yinto ezoba khona ukusiza umphakathi isikhathi eside. Sina partnership ukuthi senze ukuthi sibone lama project anama mentor sibone lama project partnerisha nomhlathuze municipality okuyena osilekelelayo kakhulu ingakho namhlanje senze hand over ukuthi sibone lama project awabe ama white elephant ikakhulu. So umkhandlo uyasinceda kakhulu ukuthi sisebenze kanjalo se partnerishe kulama project wethu.
Upholo obusha kumasipala omhlathuze kube yingxenye yezikhulu bezizokwamukela lama projects. Osomlomo kumasipala wasemhlathuze uTopias Gumede uthi ke sesadlula isikhathi lapha abantu bakumele bafunde ukuze baqashwe. Manje ke sekusebenza amakhono. Njengamanje umsebenzi ubonayo umuhle ngoba intsha yakithi izosizakala. Isikhathi esedlula la khona kuphela ufunda ulwazi. Kodwa kufanele kube namakhono okuphila. Ngoba siyazi uqaleni abantu bebamba ofesa bathola umsebenzi. Kwanje amanxa isimo somnotho uze lonke nokusifundazwe okuba nomthelela even ukusebenza emakhaya. Sibonga kakhulu RBM okuwona osixhasile kule project kuze kube sisiphethwe njengamanje kusukela siqala i-training kuze kufike isikhathi samanje suphelelisiwe umsebenzi sokufanele siqale sisebenze. Siyabonga kakhulu and le project ngiyabona ukuthi izosiza kakhulu siwumphakathi ngoba uzosivulela amathuba kakhulu nabanye abahlele emakhaya bazokwazi ukuthi bethole namatoho ngalana bekwazi ukuyiphilisa. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina ngingosamukeliso Ngqulunga ngibika ngisesikhaleni. Umndeni wesishoshovu somkhankaso weFees Must Fall uBonkosi Khanyile uthi akukhona ukuthi kubalekile njengoba sekukhishwe kwencwadi egunyaza ukuthi ke aboshwe. Ungwane bekumela vele enkantolo izolo ngamacala afaka phakathi ukususa udweshe emphakathini ngesikhathi ke seyibhelu nokutatshwa kwempahla kwaZulu Natal naseGauteng ngoNtulukazi kulonyaka. Kanti okhulumela lo mndeni uPhilani Ndulu uthi okuyisona zathu esenza uKhanyile ngalibhade enkantolo ube ukuxinwa ke ngomkhuhlane okuholela ekutheni kaphuthunyiswa kwabezempilo esikhundleni sokuya ke enkantolo. Kanti kubika ukuthi ummeli wakhe nguyena ozobikela ke enkantolo ngezathu zokungezi kwakhe enkantolo bese kwasekela ke lokho ngencwadi kaDokotela noma yesikhungo sezempilo ebesimnakekela kulokhu ukugula kwakhe exinwe umkhuhlane. Ake sithi shelele itolo futhi siyabuya mbukeli nezinye zendaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 16 rand 3 cents kuyidola laseMelika libe ngu21 rand 18 cents kupondo waseBrithani libe ngu18 rand 8 cents kueuro yaseEurope libe $1,787 31 cents ounce kuthi into ngawelo ngahluziwe yona ibe ngu$74 39 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kukhonye umqeqeshi we-Al Ahly ngokudabuka eNingizimu Afrika uPitso Mosimane kwimkomelo yonke International Federation of Football and Statistics. uMosimane ukhale wemuka umqomelo ukuba ke Africa's Best Club Coach kulandela ukuqopha kwakhe umlando ngimanga afike wazenza lokho ejonelele iqembu laseGibhithe esuka kwela lapha eNingizimu Afrika iMamelodi Sundowns. Lo mqeqeshi unqobe isicoco seCAF Champions League kabili waqeda endaweni yesithathu kwiFIFA Club World Cup kanti ngaphezulu kwalokho unqobeke neseCAF Super League ngaphandle kwalomqeqeshi waseNingizimu Afrika. Omunye odabuka kulelo wenze kahle kakhulu bengunompempe uVictor Gomez onqobe ukuba ke ngunondwebo ohamba phambili ezwenikazi laseAfrika. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleke usukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame umkhonto ophezu komzimvubu amamponda ayisaba ukuyehlela kamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.